Ninjani kodwa? Hayi phela intombi zethu lezi. Hayi. Intombi zethu lezi. Obaba bekho sorry. Niyaphila kodwa? Sicela ukwamukela kakhulu isihambeli sethu esikhulu. Usingayi. Unkosi engcwele. Usibheke usithande wethu. Dokotela wethu. Inqoko. Uwashe drobheni madoda. Ile bawod. Sibingelela kakhulu Singayi. Sibingelela kakhulu zonke ihambeli zethu ezikhona endlini noma ngeke ngisayibalula ngokukhona bazo ngenxa yesikhathi. Kodwa sisohlelweni elikhulu akubona kumsebenzi wami ukusho ukuthi olwani uhlelo. Bakhona abanikazi balo ababelele ukusho ukuthi sisohlelweni lami. Mina okwami ukusho ukuthi sekuyi10 labani ukukhuluma siyabonga. Okokuqala ngicela siqale simemo ngaphezulu kwakho konke. Sizocela nje sicela lo ngizomcela angathandazi njengomkhulu. Kanje wanya. Angathandazi njengomkhulu. Asivulele ngomthandazo sizogibisa nje amakhanda phansi mayifika. Siyacela sondela ubaba uMsoli azosicelela nje ukuthi inkosi ibe nathi. Siyabonga. Amen. Siyacela sondela ubaba uMsoli. Model. Can you listen to the mic? Can you listen to the mic and speak? Noma athuba umsomo bekuthi kanjani kodwa uzwile ukuthi sicela ukuthi angathandazi njengomkhulu. Nkosi yamakhosi, Shembo engcwele, Thixo omkhulu, Thixo wasezulwini. Siyabonga baba. Sibonga kakhulu Nkosi yamakhosi ingilosi yakho ikwazile ukufinyelela kulomuzi wakaShezi. Sicela wena ke baba ukuthi ube nathi. Kuthi kona konke esikwenza phakathi kwaleli khaya baba. Kodwa kube ngentando yakho samukelo wena. Siyacela ke Shembo engcwele nyazi ngezulu silibiza njalo igama lakho. Ngoba umkhulu kuthina baba. Siyacela Nkosi yamakhosi. Naye umama wethu lona uSingayi esinayelana ube ngasilutho Nkosi yamakhosi kodwa izingane zakhe sithandile ukuthi simenzele into enhle. Sicela wena ke baba ke ube nabo umgade umfukamele nabantwana bakhe phakathi kwekhaya chitha izitho wenze yonke into. Ngilakho igama Shembe manje naphakade. Amen. Siyabonga kakhulu kuba umsomo. Sizocela ukuhlabela phambili nohlelo. Uhlelo thuba lifishane kakhulu. Ngicabanga ukuthi nama items cishe awu10. Ngicabanga ukuthi khona izinto eziwu10 esizoyibiza lapha intombi zami niyezwa. Kuzosheshsha kakhulu nje ngicela ningadingi. Nizosibekezelela kakhulu nonke bandla eliphakathi. Sisaqhubeka nohlelo sizocela asondele ugogo uShezi. Azokwamukela zonke ihambeli zethu njengoba ngishilo ukuthi mina nje umsebenzi wami ukusho ukuthi ubani ulandelayo. Sicela ugogo uShezi asondela azokwamukela ihambeli zethu simshayile ihlombe seza ngaphambili.
angazi. Hey angazi. Ngiyacela uNkulunkulu kaShembe wonke umuntu la. Hey ambusise. Lolu suku besiloko silangazelele ngohlobo olumangalisayo. Kodwa ke esekungijulukisa kakhulu. Beku surprise umangazi lutho. Nami futhi manje bafowethu ngiyamcela uNkulunkulu kaShembe akasenze. Hey anibusisa ungena kuleli gceke laba bamkhulu kuthi konke okuzokwenziwa kube impumelelo. Amen. Ngathi ngizoyithanda lento kwazi ngizolongibiza yona izokhuluma. Ishesha kakhulu. Hayi ngiyithanda lento kwazi sengathi sonke singenza kanje. Mayikhuluma ugogo ekhuluma lamagama akhulumayo ukhona into efika ekhanda lami. Ithi lento saze sabonga boma bethu. Saze sabonga ukusifundisa ukuthi kwenziwa kanjani umuntu maye umzali. Uthi omunye akukho wrong. Mhlawumbe uthi mhlawumbe ngiqale kanje. Uthi kunephutha ukuthanda imali. Uthi kunephutha ukuthanda imali. Into engalona iphutha ukuthanda izinto ezinhle ezenziwa ngemali. Naze nayenza into enhle ngemali bazali bethu. Amen. Saze sabonga. Abanye abaningi oma bethu la ngiyaxolisa ukuyikhuluma le. Abasenabo abazali. Abaningi uma bethu okhulu bethu abasekho bancane abasenokhulu thina. Kodwa sonke bazali bethu sonke ukhulu sinayi la. Kusho ukuthi nonke niyasikhombisa ukuthi umani senayi la. Lezi zalikwazi ngaze nayithanda. Siyabonga kakhulu bazali bethu. Ngizobabonga obaba mangifika emakhaya ngoba ngiyazi ukuthi izabo lemali angiziqinisele. Siyabonga kakhulu bazali bethu. Ngicela ukuqhubeka nohlelo lethu la namhlanje. I-item yesithathu ekhona la thiwa khuluma impintshi. Obhuzum. Ukhuluma iqiniso kodwa bonke ba obhuzum bafithu. Ngiphelezeleni intombi ezinhle zokumkhonza uThixo. Bonke bayintombi ezinhle zokumkhonza uThixo obhuzuma ngithi. Kodwa ngenxa yesikhathi socela babe babili kuphela obhuzuma. Angamshima mangibase ngibabizile basukume kanye kuzokhuluma umunye adlulisele komunye. Bathi wanya njengogokushisi. Siyacela kusondele ugogo uHlongwane. Asondele noma umsomi uma kabhuti uPhodloza. Sibashaya ihlombe bese seza ngaphambili. Siyaphupha ngathi sikwenye indawo ngazi lama hotel lawo amapaka amakhulu ngathi sikashezi imbayithi noma sise ekhaya ikophi ngala ngasemanzi imtoti impela ngathi sisemahotela amakhulu sithola nokhuleka siyadanza abezohleka umshumayeli kodwa bangamtshela abantu bangcwele sibonga lolu suku ebese libiza ngemfihlo. Hayi ke imfihlo namhlanje ziyabonakala ukuthi nansi imfihlo. Sesesayibeka obala sahluleke siyenze njani ngoba manje kufanele sizojabula. Sibonga umama wethu. Maseshonezele encane esethi makhosikazi.
makhosikazi akwenzeka ukuthi makhosikazi uyazifuna ukuthi ngempela akufanele lelo gama ngingabi khona nje usashila umnikazi wethu oyobe emi ekhanda lakho sothula uyothi noma usekhaya njengoba futhi nje bese kungasazi usiya ngaphi singasenze njani siziya manje sikwazi ukuyicaza phakathi. Siyabonga bangcwele, sibonga lolu suku mawethu angakhali engathi angayibambi inyembezi uma emdabise mayisekhala lolu suku senzele umsuli inyembezi wokuhlala ekhala uma njalo khumbula ingane zakhe akhala na okuhle sicabangela yena ngoba uNkulunkulu wasipha umawethu olungile obunene esisafisa ukuhlala naye isikhathi eside sithi uNkulunkulu sengathi akasigcinela yena aphebeze izitha ngapha nangapha. Inkosi kusesenizwile. Ngiyanibingelela nonke nisendlini. Ayikhona into engadlula ngayo. Ngicela ukunipha namhlanje ibimfihlo vele. Inhliziyo zethu ziyalangazelela wena. Inhliziyo zethu ziyalangazelela wena. Uma ngiguqa ngamadolo ngikhuleka kuwe ngiyasizwa isandla sakho. Uma ngiguqa ngamadolo ngikhuleka kuwe ngiyasizwa isandla sakho. Amen, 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 bese ngibingelelile. Phela mina bengicula namakhwaya, mina ngacishe ngahamba ngendiza mina. Kwadla ukuthi umyeni engangimganile wayengekho ezintweni. Wayisizulu ukuba wayengesona isizulu wayilolu hlobo la namhlanje. Wabona ukuthi ngeke angenele. Mina ngabe nginqamla ngibhekele phesheya. Ngiphinde nginqamle ngoba mina nginetalent engiliphiwe uNkulunkulu lokucula. Hayi ngiyacula ngiyazazi. Noma ngaguga kodwa ivoice ayigugi. Ma aswebi ke namhlanje mawethu. Aswebi la. Sigibela indiza nawe sikhamba sinqamula sokwenza ababelethisi. Okuhle kodwa ngoba awuwebi. Ngiyacela futhi kumdali wezulu nomhlaba bangakuzonda abantu ngoba wena awuwebi. Thina shayimizi bembili ngosuku olulodwa thina. Awubuza ukuthi ngolwesibili besikuphi. Sesaqalaphi sagcinaphi. Ngolwesine besikuphi. Izolo besingekhona ku14 sawuvula sawuvala. Konke sikuphiwe sikwenza kunjengoba kunjalo. Ngokufundiswa uwe. Siyabonga. Ngizobilibazisa kakhulu siyabonga. Ngalokho asisho ukuthi kukukhokhobe. Sithi khula nje unyazi lokugcina.
ngikukhabozela izitha zakho. Amen. Simshayeli pastor lihlombe kakhulu obhuzo. Uthi umama umsomi umyena bemganile bekuyindoda isizulu. Kuthi angithi mina sengikhumbula umama. Umama wangibeletha. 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 Kuba wena. Mina sengikhumbula umama. Umama wangibeletha. Kuba. Mina sengikhumbula umama. Umama wangibeletha. Bambi. Yeah. Asike kuthandwe namhlanje. Indaba enkulu lapho. Sidlulele kwethem yethu yes4 yosuku. La ngike ngayichaza indaba yami ngiqala ngathi angazi ngiyisimenyo. Kuthiwe angisho ukuthi uba ukhulumayo. Sizocela ukuthi kusondele uma bobabili laba engizobacela bazositshela ukuthi kahle sizelela. Kuzosondela uma umshumayeli kanye no Rich Aunt. Maga sister. Mbea. Sizocela basondele bobabili. Rich Aunt sicela usondele. Imali bayishintshile. Imali bayifaka uMandela. Imali bayishintshile. Imali bayifaka uMandela. Ngiyabingelela bancane. Bafaka umuntu omubi ongakwazi ukukhuluma. Mawami Pine Town la. Fike ekseni uma ekhaya. Hayi sahlala nje bekumnandi. Ngithi ngiyabonga mina ngibusisekile osukwini la namhlanje ngoba bengihleli nomkho. Amen. Sikulonke ngihleli nomkho. Nje manje. Uyafika umama uShezi. Siyalungisa la ayina akazi lutho uma. Kodwa ngiyacabanga mhlawumbe beyibuza ngaphakathi kuyena ukuthi ngoba fika unonga memuza kwethu ekseni ngathi awusondele ngala ngoba khona okunye bezokwenza. Wafika naye isahlala kwamnandi. Nkosiyami. Mawami siyabonga.
Siyabonga ukusikhulisa. Sibonga ukukhuliswa. Ngibonge kakhulu komama basenkuthalweni. Uthando abanalo ngoma wethu. Ngithi inkosi zinibusise. Ngenikwenzile ukuthi uma wethu simkhombisa ukuthi uzele unezingane. Njengoba ehleli kuleli khala kaShezi akayedwa unabo abantwana. Ngiyabonga. Ngiyangande kakhulu. Amina mangcwele. Amen. Hayi ngiyajabula Richard angilazi. Nami njengoba sekuthiwa ngikhulume bangcwele nami ngicela ukunibingelela ngegama loNyazi. Akukuningi nami engizokusho ngibonga nje kumama umkhokheli imfundisa sifundise yona. Mina nje engizokukhuluma mhlawumbe kukodwa. Bese ngakhokha imali kodwa kukhona lo muntu owaqhamuka nalombono. Utheme uyahlupha ke bangcwele lo mama ngicela ukumcela. Uyahlupha Nkosi yamaPeni uyahlupha. Indaba uyiqala sikho mngani nami. Kunje mngani nami amazi abanayo imali. Awubeke nombono ube muhle. Abese udlulisele kusisi wami omaza. Hayi osuyahamba kwaye groupini bangcwele. Ngibonga uthando lwenu ngoba kube awuzange awuveze uMaPeni ngaba sikho la. Ngicela simbonge kakhulu bandla uMaPeni nabanye hayi ukuthi yena yedwa. Amen. Kodwa waqhamuka nombono wawubeka emakhosikazi noMamshezi bonke basubonke ngeke ngibabale ngoba akukhona ozosala. Kodwa ekugcineni khona umuntu obaphambili bese kuyalandelwa ngemuva. Siyabonga ukuthi lolu suku ulenzile. Kuthe noma egroupini kunaloko mazange ngiyabonga mama ngiyabonga. Kunaloko kodwa inhole yaphambili. Siyabonga mawethu siyakuthanda bandla siyakuthanda kakhulu. Mhlawumbe uNkulunkulu ngela ngiyosipha amandla senze okungaphezulu. Ushemba kukhulisa akwenzele okuhle okusenhlizweni yakho ubone ukuthi sithanda kanjani. Ngiyabonga. Siyabonga. Hayi bahlase phansi DJ ngengoma. Ivula impela. Sazolivula. Nikade ngaze kuphela umcimbi kulo ngithi ngisazolivula. Lo ngihlale ngithembile. Uyabona muzohlala phansi ngesikhathi uDJ ivula kanje lokuthi hayi uthe usazolivula. Awuzogcina unganyakazana. Nama ngiyithembi. Uyazi kunenkinga namhlanje. Angeke umuntu okwazi ukukhuluma kahle hle. Kodwa kunenkinga namhlanje. Kuye kunjalo makukhulunywa into bese kuba khona ivuka ekhanda lami. Kuthiwa uma
umkhokheli wethu ukhulu sibiza ngokhulu nathi ukhulu uganile la kaShezi wakaShezi kodwa kuyadlula ayoba umkhokheli kaShembe. Ukhona lento eniyenzayo bazali bethu esiyifundayo esicoshayo ukuthi ngesinye isikhathi akufuneki noma ngizothi kubalekile ukwazi ukufunda ukwazi ukudwebula yini phakathi kwamamshezi nomkhokheli. Amen. Ngoba ukhulu ngesinye isikhathi uzothi ukhuluma kabi kanti usuweqile wazi wangenela kumkhokheli. Yeah. Ngesikhathi usungenela umkhokheli futhi usunyathela unyazi uqobo lwakhe. Amen. Koma bethu siyafunda namhlanje ukuthi kwenziwa kanjani ukudwebula yini phakathi kwamkhokheli nomamshezi. Yazi ayinhle into eniyenzile bazali bethu siyabonga. Amen. Ngifikelwa nje ukuthi ngisho leyo ntwana leyo. Nathi mhlambe siyathemba ukuthi kulokho enikwenzile soqosha ifundo ezimbalwa. Ngoba kusasa njengoba nenzile nje manje. Lento mayibhalwa phansi eniyenzile. Sizocela umsindo ungakhona kahle. Lento eniyenzile mayibhalwa phansi nginesiqiniseko sokuthi ayibhalwa kunina kodwa ibhale einganeni zenu. Kusho ukuthi umama nomama ufakile indibilishi yakhe. Kusasa ingane yakhe iyotakulwa ngale ndibilishi. Nongazange ayifake indibilishi kodwa uthe inkosi nami ngikhona. uNkulunkulu uyabhala enganeni yakhe. Sengathi bazali lo mkhubo omuhle kanje ungaqhubeka ngoba kuthina kusasa uzosithengela imoto lo mkhubo. Asobe singathengelwa imali sobe sithengelwa yilo mkhubo eniwenza manje. Amen. Kube ngiyakwazi ngabe ngithi inkosi inibusise. Amen. Ngicela ukuqhubeka phambili nohlelo. Ngizocela ukuqhubeka phambili nohlelo. La uthi wangicele uzokhulumela ayingishintshe lolu hlelo ngimise ngendlela yami. Sekulwami ke manje. Ngicela uzokhulumela amadodakazi la ekhaya nakube khona kodwa bengayeni ulandelayo. Ngicela axole emakhona ulandelayo. Sizocela kusondele umama uMsomi uMakabhuti uMakhethi azokhulumela kaDokotela. Isho wethu. Ibahambe wethu. Amen abangcwele. Amen. Siyabingelela umama womkhokheli. No, dadewabo abamngqungile. Sibingelela omama bonke abafike kuleli khaya abazothi namhlanje mawethu sizele wasikhulisa emzini yobabamkhulu waphindwa wasikhulisa nasenkonzweni. Sibonga kakhulu omama abafikile. Sibonga nabangekho ababethandile ukuzwa nabo bandla siyababongela. Sibongela wonke umuntu okhona kuleli khaya sithi nje makhula uzukhokhobe. Ukhule nje usifundise ifundiso sozokwakha imizi yethu. Siyakha imizi yethu ngoba imizi uyakha ngokukhokhela. Uma ungakhokheli okwazi ukuthi awunamusi ngoba ukhokhela. Kufanele ube nomkhokheli ozokhokhela esontweni. Akutshela ukuthi uma umama uhamba kanjani, uma uhlala kanjani. Sibonga kakhulu omama, sibonge bodadewethu. Inkosi inibusise inikhulise nje nikhule. Siyabonga kakhulu into eniyenze kuleli khaya enhle kangaka yinhle lento ayidingoniwe. Ngiyabonga.
Sizocela ukuqhubeka nohlelo. Sizoyidinga ke kodwa lento enizoma lapha. Hlala ukuthi fra. Sizocela ukuthi kusondele umzukulu ozokhulumela abazukulu. Sizobacela ukuthi basondele bonke abakhona ngaphakathi. Bese ozothiwa nyawanya abemabili abemathathu. Abantu abakhulume njengoGokushezi bakithi. Banje wanya. Asijahile no. Naku basingajahile kodwa banje wanya. Asijahile. Sizocela basondele abazukulu ngokukhulu ukuphuthuma. Bese okuyena ozobeka amazwi. Mina ngizonika umdala. Hey, is there enough to How are they? Now for the home, my own family. Ngiyabingelela khoma bonke kanye nabafethu abakhona. Siyabonga ngalolu suku olukhulu la khuluna. Khulu siyakuthanda, sihlezi sikuthanda, siyacela uNkulunkulu asigcinele wena ngoba kukhona esisazokwenzela kona emhlabeni. Siyacela nje akugcine, asiphe amandla, sikwenzele yonke into oyifunayo. Sikhombisise ukukuthanda nokunakekela. Konke unzima esinako sokuhlala nawe unzima ukuthwale nathi. Ngabantwana bakho sicela nje usithande, usibezelele namaphutha ethu. Usithande, usakhe ngoba vele uhlezi usakha, udlula abazali abasizalayo. Uwena uma wethu, siyikho bonke ngawe, siphelele ngawe, asilutho ngaphandle kwakho. Siyacela nje uNkulunkulu asigcinele wena. Usifundise ukukholwa, ukhulwa ayikho into akholelwa kona ngaphandle komthandazo. Uhlezesho nje athi ngisho kuthiwa unenkinga engakanani ibikele uNkulunkulu. Akekho umuntu ozokuthwalela inkinga zakhe emhlabeni, uNkulunkulu kuphela. Siyabonga nje imfundiso yakho, uNkulunkulu asigcinele wena. Uqhubeke nokwenza izinto ezinhle. Ngiyathemba ukuthi nabantu abaphethe esontweni ubaphethe kahle. Ngiyacela abantu uNkulunkulu asigcinele wena. Siyakuthanda, sohlezi sikuthanda. Naku esihlanganisile njengabazukulu bakho, sathi sifuna nathi ukukhombisa uthando kwena. Sohlezi sikuthanda. Wangathi uzofudumala umkhokheli. Sizogeza inyawo, ube clean, uhlezi uclean, ufudumale. Sisi nje sokugeza inyawo, sokwenza sure inyawo zakho ihlezi ziclean.
ugqoke nazi icathulo ufudumala amakhaza angangeni mese uzongena kuleli jazi ngifuna ukuthi umulala sakuthanda khulwethu uyikho konke empilweni yethu siyacela uNkulunkulu asigcinele wena akuphe zonke izinto oyifisayo siyabonga Ikhombe elikhulu asibaphe ikhombe elikhulu Ngoma bakhipha. Oh, Nkosami ukhulu bandla ngoma. angiyabingelela umfuni nkosami ncesele hayi bandla nkosami siyabonga kakhulu konke kuhle nikwenzele ukhulu bandla nkosami njalo ukhulu uhlezi nje mengicabanga nje nkosami bantwana basethempelini ngisho sithandaza umthandazo wa-6 asiwuvala athi uNkulunkulu athi ukhulu asibeke iy'ngane zami zasethempelini ebese cela ukuhamba kahle phambi kwashembe ngoba nina nibuka kuyena ukuthi ukuhamba kwamkhokheli kukanjani lokhu kusifundisile kakhulu thina kusamantombazane thina esiningi kakhulu nkosami ukuthi kuhle kangakanani uwumuntu wesifazane ube nesisekelo sikaNkulunkulu ukuze uzokwazi ukukhula ukhulu nje bandla uhlezi ethi hayi avuke ekuseni athi hayi ngiphupha isihlabelelo sokuthi sisitule 243 khona sikhona nondusi sithi njalo Nkosi yami lokho nje khuluma Nkosi yami nje uNkulunkulu kaShembe samcela unyazo lwezulu ukuthi nje angidini angisho-ke ukhuluma Nkosi yami uzubona ukuthi uNkulunkulu uyamthanda kangakanani ukhulu akazi sithi mhlambe-ke siyaphuthuma sesibhedlela o-BP oshukela nani ngoba uShembe uthe ngizohlala kuyena ngisebenze kuyena uma egula bonke abantu abahamba naye bazothini uNkulunkulu wamphilisa ukhulu asikazi sithatha uShembe nezulu sibeka ukhulu esigugweni cha sizobeka thina esigulayo hleze selokho esithandazele njalo ayiseke into ayithandazelayo Nkosi khumbula ingane zabantu abami phela umuntu ayisuse emthandazweni kodwa acela uShembe ukuthi akhumbule thina nathi uNkulunkulu hlezi impela Shembe sigcinela ukhulu sigcinela ukhulu baba bahamba kudala ehleze esho ukuthi iy'ngane zami kanjani kepha lokho asisakubali konke ngoba uNkulunkulu umgcinile uma wabo bona sibabona ngobaba azange sibabona kodwa uShembe wasigcinela yena ukuthi abe isibuko sabo kuthina samcela uNkulunkulu nje khulu Nkosi yami akugcine njalo omama bayakuthanda Nkosi yami sibonile Nkosi yami bayakuthanda akukho kunye okungaphezulu kwalokho ngoba bakuthokoze wena ingelosi ohamba nayo iyathokoza uShembe uyathokoza uma kuhambe nje kanjalo konke kuhle Nkosi besenikuzela amen yeah. Kufanele ube khona ukhulumela besilisa. Okay. That will lead you Akbatazwa awata Ebukhulu angaka ngani na ebantwini ningal baba wasi enikama baba seni don't you know Ngiyabonga soma nonibingelela egameni loNyazi amen.
Ay siyabonga. Salukazi sami. Amagama enginawo mancane kakhulu. Kodwa ngiyabonga. Ngomuntu namhlanje ngayikhulu wangithwala wangikhulisa. Ngiyafisa ukuthi ushemba angigcina ngipha amandla. Nami ngikwazi ukuthi ngikwenzele into ezinkulu ezijabulisayo. Ngiyabonga kakhulu Nkosi buseni ngizwile. Lapha sanibona. Hey. Phela wona. Ntokazi amkhulu. Awakhetha sikanandi. Sabona? Yiyo. Bakhulunywa ngembokodo. Nansi imbokodo. Mina ngikhule ngihlala noma impela. Naba bafowethu nodadewethu bashiya abazali babo kodwa bongakazi ubone ngoba bekhona ukhule empilweni yabo. Lonke uthando kade ngilithola ngimabe belithola kukhulu. Yabona namanje mawusayibuza ukuthi uma Mshezi ume kanjani la kaShezi okwazi ukuthi ubonga uShembe kuphela. Yazi bazalwane ngicela ngisho nokukhuluma. Savika uPetrol nalentokazi. Befuna ukusishisa besenza konke kodwa wahlala onyazini. Kube kwabo umunye wezohamba yofuna umuthi athi mina ngifuna ukubaginqa bonke ababulala ingane zami kodwa nangu khona. Wena namanje usanenhliziyo ebambile ngoba khona ozonde yakhe indodana. Usenkingeni. Yabona kubalekile ukuthi uhlale ethembeni ukholele enkulunkulu ngoba namanje ikusasa lakho awulazi kuphathele kodwa yonke indlela esihambayo sonke siyazi ihlole lapho. Wena mawusayibuza manje ukuthi ukholo lakho ngabe lilona lona futhi udukile. Ngoba yikho enye indlela ezodlula la sikhona kwimanje. Mina salukazi sami, ntokazi kamkhulu. Ngisasho namanje. Oyothinta wena futhi ngabe ungibulele straight. Ngoba ngaphandle kwakho salukazi asilutho. Sabazukulu simile kanje sifana nezingane zakho. Konke sikwenza ukhulu sikwenza ngoba sikuthanda. Noma sikuhlupha kodwa sicela wazi ukuthi sohlezi sikuthanda, uhlezi ukhona endlini sethu siyabonga. Ngiyababingelela bonke abangcwele abakhona lapha ekhaya kaShezi ngaphansi kwegama lonyazi. Amen. Phela wona amazwi. Asinawo amazwi khulu singakubonga ngawo.
Singabantwana impela kodwa abazali bethu uma besichazela uthando nalo nosikhombisa lona sifika inyembezi kuthina. Uthi ukhulu mase ku6 noma kuthuki afika zongqongqo izinto seku6. Amemeze ngizwe ukuthi ikodwa ukhulu kubanda kanje. Angimemeze ukhulu angimemeze ngizwe ukuthi ulindile ezantsi akathandazi. Ngehle ngihambe ngiyothandaza. Ukube ukhulu mhlambe wongekho empilweni zethu mhlambe ngabe abanye bethu abekho lapha. Uthando lwakho ukhulu kuthina kusho ukukhulu kuthina. Usinikeza izathu eziningi ukuthi sivuke sihambe sesikoleni siyofunda sifuna impilo engcono. Ngalo mazi ngithi uNkulunkulu ngiyacela ukuba asigcinele wena khulu. Kuningi esinakho enhlizweni zethu sifisa ukukukhombisa ukuthi uthando lwakho siyabonga. Ngalo mazi ngithi nje ngiyabonga uNkulunkulu siyacela ukuthi asigcinele wena. Siyabonga nakoma bethu lolu thando likhombisa ukhulu nakuthina kufika inyembezi. Noma singenawo amandla sizingane kodwa makuvela izinto ezikanje nathi siyafisa ukuba ingxenye yazo. Ngalo mazi ngiyabonga ngiyacela uNkulunkulu mhlambe ke ngingumntwana impela kodwa ngiyacela uNkulunkulu anibosise ngalokho enikwenzile. Ngiyabonga. Ukhona sazobeka. Ngicela kube ugcina abandla ngathi ngenxa yesikhathi. Ngiyanikelela abantwana benkosi uNkulunkulu esebuhleni baNazaretha. Igama lami ngubandile isibongo ngwanombela. Amen. Kodwa namhlanje noma empilweni yami abaningi abangazi kodwa yabona ukhulu ungithathile wangifuka phansi kwiphiko lakhe ngaba njengalezi ngane ezinibona namhlanje. Mina ukusuka kwami noma ukuzaleka kwami namhlanje impumelelo ngayibona ngalesalukwazi. Yabona uNkulunkulu ngimazi ngalesalukwazi. Konke engikwenzayo noma konke enginakho ngiphiwe lesalukwazi. Nginabo abazali kodwa yabona igazi sometimes noma umndeni sizaleka ngegazi kodwa umoya nomuntu la umoya wakhe awuzoya ekutheni ukuthi umndeni kumele siphakamisa kakhulu ukuthi sixhumane ngemoya ngoba sonke la sisuka khona emakhaya ethu unenkinga kodwa uNkulunkulu kwazile ukuthi angihlanganise nalo mndeni wakashisa. Ngisinamhlanje ngibonga kakhulu boma enikwenzele ukhulu engathi ke omkhulu baleli khaya nobaba omkhulu nomalume nabo ngathi bangathoza lapho enithathe khona. uNkulunkulu anibusisana ndesele nani imizini uNkulunkulu axoxe ubuphofu nodinga ngokweswela. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu siyaxolisa kakhulu kubanqamula bekusemnandi ukubalalela bekhuluma kodwa ngenxa yesikhathi sicela ukubashela ihlombe elikhulu. Hau kitan bu. Hau kitan bu. Oh, okay, DJ. I was the DJ. I was the DJ. I was the DJ. I was the DJ. I got some fun. Nizende iphansi liyamthanda kodwa ushiyembe kahle. Hayi. Oh!
DJ la. Ali minyose. Ayophoqa isikhathi. Besindaba nje la kuze kuse. Besindaba nje la kuze kuse. Engathi umkhokheli ethandaza. Besingena nkingi. Besingama nje. Siloke sithi ndenkosi usibheke usithanda. Amen. Bese sihlabelela u243. Siphinde sithi inkosi usibheke usithanda. Nasi ya. Ngibona inyembezi eziningi. La. Kula bafethu athi la. Nawe audience uqobulwa. Leza nyembezi sengathi zingawasha usizi emndenini esiphuma kiyo. Amen. Ngalento eniyenzela noma bethu. Nginethemba elikhulu. Nginethemba elikhulu kakhulu. Lokuthi lezi ingane zodade bethu enizizele boma. Mayisuka ziye emathempelini ziyogana. Zizosuka nalolu luthande kade ngilikhombisa ukhulu. Ziyoliveza emathempelini la siyakhona. Ngoba lokho ngicabanga ukuthi ikone nikufisa kakhulu ukudlula yonke into. Ngicabanga ukuthi ayisekho into enkulu enisifisela yona ngaphandle kokuthi kuphumelele thina. Angandi kakhulu nami isikhathi sincane. Ngizocela ukudlulela ohlelweni olulandelayo. Siphi isikhathi sami? Kade ngiphethe ucingo la unohleka biza. Ngiyabonga. Ngizocela ukudlulela entweni elandelayo ku-item yethu sesiqeda sekusele kancane kakhulu. Ngokubheka la kohlelo kukhona obaba bebeceliwe la engenaso isiqiniseko ukuthi baphelele bonke yini. Ngizocela nje basondele ababhalwe phansi khona ubaba uMkhize, ubaba Ngidi, ubaba Cele, ngibona nobaba uMncwabe. Kodwa ngicela bonke obaba bakhona la basondele ngaphambili. Sicela uDJ abaphi ingoma beseza. La DJ sihlangabeza
Ngathi ngitazi uma kusasa. Bonke nje abakhona ngaphakathi mawubaba nje. Wasondela ngaphambili. Ufika umbiko la kumina uphuthumayo ukuthi obaba basendleleni bayacela ukweqiwa okwamanje bazobuya mabefika bonke. Siyabonga kakhulu. Cela bashayisele ihlobo. Bazobuya nje bonke obaba base sefika abanye. Sekuhulwa ngishilo nasekuqaleni. Kunobaba okufanele afike la azodlula usukubonga kakhulu. Kodwa ngizomeka. Ngicela ukuthi wonke umuntu athole isitulo. Ahlale phansi athi thece. Sekuzokhuluma inkunzi malanga ke manje. Andiyazi inkunzi malanga. Ikhulume uyiqale phansi. Nje omila akathola isitulo. Ahlisa umoya. Wema uphethe amaplate lapho wabeke phansi. Sekuzokhuluma inkunzi malanga. Bazokusinda lo mabheklozi ngisho. Sekuzokhuluma inkunzi malanga inqonqo. Udokotela. Ngiyamuzwa nje mina uNondu. Uthi umkhokhela akagula. Agula kanjani udokotela?
ingakasukumi inqonqo ngishilo wathi lolu hlelo ulwami ngiyazenzela yeah sizocula happy birthday kwale ngqonqo ingakasukumi so ucula ngendlela yami uhlelo lwami futhi angikhokhelwanga angihwebi la yabona ke bo mama engihamba nabo ngizohamba nami ke manje Happy birthday happy birthday happy birthday happy ngimkhokheli sengiyabona ukuthi indaba umkhokheli selethi hambani nami ayinganiswa bengicelile ngathi sisacula abantu bebeqoqa ihlalo ngoba kuzokhuluma inqonqo soyihambisela umbhobho sicela ukuthi ingaguqi ngethembe elikhulu ukuthi uma ingaguqanga izothi qaphu qaphu wama iguqile ngeyiqhele sengathi kunohlelo olukhona la engathi uNtombo kukhona angekakwazi ukusukuma engakakuthuli kodwa ngoba vele ngicabanga ukuthi kuzoshesha kakhulu ma esekutholile lokho kumele
sikuthole ngaphambi kokuthi asukume sobe sesiqhubekela phambili nohlelo. Engani ebangani ngale esiqambo ujeo asile ethape bengisafuna ukuthi ngiqale nivule la ahlahla ngihlosile into kuhlabela nhlobo uyabona ngifuna mina sithi mina yabona wena uzothi ihawuyeke ma ihayiqomela ithanda khona ingoba nawe ma wazikethela uba uzwini osho ikawuyeke ma iyeke ma iqomela ithanda khona sikusukuma mina nawe ma wazikethela uba awuyikethela ngayo ihawuyeke ma ihayiqomela ithanda khona ingoba nawe ma wazikethela uba awuyeke ma iyeke ma iqomela ithanda khona inawe ma Nawe mama
ngena mina manje. Hawe mama. Sebevale. Hawiye mama. Hey mama. Ayikobela pithanda khona. Hawe mama. Unomono MC, beyithi ngifuna ukumsinela. Awunomono MC. Unomona. Unomona. Uyabona nje ngimsizile bengeke ithande lento. Engathi sekulungile. Asumisa intombi endala. Lo muntu unamashimo amantinanti. Mama ngesandla bo. Mama ngesandla busuku. Hawu. Anje ngiyakuyena. Ohambo mathadani. Ifisa nikhulisa intombi yakho. Ehambe so. Wamathongo ubona yini? uhlelo oluncane olukhona kodwa ngoba information engithanda ukukhuluma information engena isiqiniseko sayo ngoba engathi ngizombiza ngenkosi Niyaphila? uNkulunkulu wasezulwini abe nani uJehova. Yazi namhlanje
ngathi ngizongifaka umjovo bathi abama bahle ebusuku bekinani angazi kodwa ukuthi bengibeke ngathi mina hayibo ngani amanazareth ebusuku esonke kanje kwenzenjani Nkosi yamakhosi bekinani ebusuku engikushoyo unyazi uyakwazi bekinani nje ebusuku nginani ebusuku ngathi Nkosi amanazareth ayaphi namhlanje ngani amanazareth esonke kanje ngaqokile nokunazareth eswenkile nje ekhashazela amanazareth ngathi Nkosi yamakhosi wena Shembe uyazi ngazingane zami akho nowanginyenyezela nje ukuthi amanazareth eza kimi ngani zami ezinhle uNkulunkulu akabe naye alibheka nithande alibheke nje uJehova nithande niphume emakhaya okhokho benu nathi siyakashezi lasikho namhlanje angazi noma belekhaya babona ukuthi nizongifaka emshadweni omusha umshado kaJehova umshado wonyazi wesu nizongifaka emshadweni badaba namhlanje sizobabona ngoficikane nokwabo ekhaya ingane zikaNkulunkulu enginazo engiziphethe engakaze ngizwe kuthiwa uma sibani benuthenga ngawe ma yazi ubayinina inhliziyo enazo uNkulunkulu angathi nganikhumbula lokho ngisho abantu abangisho ngoba ngimbona kodwa nje angikaze ngizwe mhlawumbe kuthiwa uma sibani bani uthenga ngawe emkhokheli yazi ngiphathele ingane engazicelisa nje ebeleni zonke awu manazareth uNkulunkulu wasezulwini akangikhumbule yazi mina ngihleli phansi ngithi Nkosi angena abangcwele induka zakudla zinje kodwa ke akwezi mina kwezimvula ukuthi lezi ndonga zibe mnyama zibe nje uSolomon ke ngoba uyithanda into enhle uzothi kodwa uma kanti bengingazi ngempela amanazareth ningifihla nje Nkosi yezulu ninefihla nje kodwa imfihlo yenu isibusise emazulwini ngoba kube ngizwile bese ngizoshayeka ngala bese kuba khona ethi hayibo yena usengahlupha kanje hambe sihlupha hayi akasiyeke phansi akahambe ohlala nokuhlupha kwakhe ekhaya manazareth ngingathini ngani unyazi lwesiZulu angazi ngingathini ngonyazi kodwa nje ebusuku benginani manazareth kodwa ngubonanga umuze nikona kodwa benginani niswenkile nje kanje ngathi mina mhlawumbe njalo khona amanazareth ezami ukuthi kiwa khona kodwa namhlanje nani nisukume nonke ethi sokume nina webantu nonke Oti volani Sumbani ngisho ukuthi ngiyabonga Ntombi ezinhle zasezulwini ezakhethwa nje ukuthi zilandele unyazi lwezulu manazareth ngoba noma isalukazi sithi hayi nina nifuna isalukazi zithathe isibuyise endlini ngoba phela sigugile manazareth amahle sigugile bese bebuzanga abasemhla wena owenza ngani hayi awusiya lelinyanga ohamba kuyona ngithi inyanga yami unyazi lwezulu lushilo lathi inyanga izinyanga lathi ingqoqoqo yasezulwini yazoke nje ngathi inyanga yami uShembe ukuthi mina labantu engibahlanganise kanje engibahlanganise abanhliziyo ngeza ngani mina
bathi abanye ngeke sihlala umshumayeli nomkhokheli bahamba kukhehlela la ngithi mina kusho phela manje senisho unyasi lwezulu ukhehlela aliyeni ukhehlela unyasi lwezulu lo uNkulunkulu luthi uthi lo mvenqa kwasezulwini awu batana bahle basezulwini Nkosi amabadinga nje abantu nomakhelwane babo kwezekani kaShezi uma uShezi besifihlelelani lena kanti bengazi ngisho Nkosi hawu Jehova hawu uNkulunkulu wasezulwini batabami uyazi ingane bezikhala nje nami ziyangifikela inyembezi mina angazi batwana bayingcwele ukuthi uNkulunkulu ungibeka kubantu abanje ngangazi intombi ezihlese kumkhozi Thixo nensizwa zasezulwini Nkosi yabona nje yabona abantu ababahle ma uNkulunkulu ethi efika kumina athi mkhokheli ngathi baba wathi uthando nalo nentethelelo wathi uthando nalo ungapheli ngoba siyasebenza lezi ngane zabantu ziyasebenza lezi wafika owasezulwini wathi mkhokheli ngathi baba wathi omama ngifuna ubanike isibusiso kathathu ngoba asebenza labantu wani kwakhomba kanje wathi basebenza labantu namhlanje ndenze nako kaShezi Manazaretha amahle asezulwini ngicela enikona nami lokho gugagugana anongikhuza mase nithi hayi mawusugugela kuthina kodwa nje akekho uyazi Manazaretha ngisho ethempelini angikaze ngithi hayi asiphumele iminyango siyokhuluma akekho ngisho ngobaba nikaze ningibikele lutho batwana bayingcwele angikaze ukufika unkosikazi kumina athi hayi ma ubaba kasibani mani namhlanje ma akekho ngabe ninamanga ngabe ngikhuluma amanga ntombi ezihle zasezulwini ngisho baba bethempela senkuthalweni hayi nabo ba uNkulunkulu batabami kanjalo nje ngani zami sengathi imizi yokhokho bethu ingahlala ifudumele nibambe ngezandla zombili kungabi khona abantu abami la kuzothi khona ngengathi ngasho ngathi funa nibahlubela amadumbe hayi ngifuna ingane yami ithathe uyibeke ithi yahlube idumbe liwe cha alize lungile ukuthi nje hayo indaba abantu abami uNkulunkulu akabe nathi asikhumbule asibheke asithande ngane zami ezinhle yeni kwenzile phakathi komuzi kaDlaba nakaDlaba bayadinga ukuthi kwenzekani lekhaya ngoba thina fake sitsheme lutho Thema sengibona abantu abami nje ngathi Nkosi yamakhosi ngathi nabo abakaDlaba bakamchubeka sigananda bayangibona into engiyiyona hayi abangathuki le mthandazo lethwe lezi ngane zilonyasi zakaShembe namhlanje nabo bazolapheka bazolapheka abangcwele abahle bazolapheka uNkulunkulu wasezulwini ke akanikhumbule hawu batabami ave kumnandi uhamba kahle phambi konyasi ngoba ukube kuthiwa ngihambi kahle phambi kwenu ngaba niyezanga mhlawumbe ngabe khona uthema kuthiwa kwezathi wey ngeke phosini kodwa nisukume nonke batwana bengcwele nahlangana nenze nje kaDlaba kamchubeka sigananda yabonga batabami abahle uNkulunkulu asezulwini akasibheka sithande asibheka nje uJehova asithande aphinde uNkulunkulu asezulwini asibheka sithande nasemzini yokhokho bethu singadingi singasweli ngoba nikwezile abantu abami ukutshengisa konke emzini yokhokho benu anidingile aniswele kade bathi bangishaya ngezulu esontweni edlule ebusuku ngilele ngaphupha izulu Manazaretha izalathi lathi ngalisho njalo lavele laqonda edolweni langishaya ngalibona futhi ubani luzela ngishaya idolo hayi isibhobe ngavuka nasedolweni kathi makithi Nkosi yamakhosi chamber kwezenjani ayi lasho idolo la nesibhobe sesimangaliso ngathi uyazi Nkosi yamakhosi ukuthi kwenzakalani uNkulunkulu ongcwele baba usokuwena insikali likhaya Nkosi yamakhosi nemthandazo yabangcwele wabantwana bangcwele uNkulunkulu akasikhumbule kodwa manje bathi abanye ufuna ngiyobatshengisa inyanga engiphethe ngayo nini ngathi wena bese njalo ngithi qasha imoto ngizokutshengisa inyanga engime ngayo bese vele athi
ngithi qonda sebuhleni la siyakhona athi hawu ebuhleni ngithi siyebuhleni la siyakhona ngiyokutshengisa inyanga engime ngayo phambi kwabantu baNkulunkulu phela babe ngifuna inyanga ayikho mina inyanga engiphila ngayo ngathi shila athi inyanga izinyanga ingqoqoqo yasezulwini ayikho engikutshengisayo ayikho enye engikutshengisayo mawuthi nje ngikuyisa enyangeni ngizokuyisa enyangeni wena qasha imoto noma ngaqasha ibhasi ngoba nginabantu ngeke ngihambe ngene vele iqonda imoto iqonde ebuhleni Nkosi yamakhosi ngizokutshengisa inyanga ngiyotshengisa abantu inyanga engime ngayo kulela khaya ngikulona ayikho enye engabatshengisana bathi khona inyanga engime ngayo ayikho mina inyanga engabatshengisayo nayi inyanga okuyona engime ngayo ngisho phambi konyazi bezulu hayi ngiyabonga ke bangcola abahle ngiyabonga ngithi inkosi yamakhosi nibusise aphinde uNkulunkulu wasezulwini anibusise iphinde inkosi yamakhosi nibusise ngiyabonga ntombi ezinhle zokumkhoza uThixo yanibonga abantu abami hayi ngiyanibonga siyabonga kakhulu Ntombi wema Ntombi sukuma phela Woza Manto uzobambisana kwazi siyohlala phansi sha kusho mina hayi akangezike Vula Amen bafo bathi amen Amen bafo Hey Nyamia ntazi nimlandela Nyamia nomntana Wobo man Nyamia la hivi Wobo man Nyamia la hivi Hayo Nyamia la hivi Usoba banana sengathi ngizobuye ngilivule ithi bakuzosala ukhulu yedwa la. Ukhulu uyasala. Ukhulu uyasala. Ukhulu uyasala ngizobuye nezalukwazi zakhe ahleli nazo ziyasala. Wethi nje mayivala ingoma. Ngithi mina ukhulu uyasala.
woza la ntombi woza ntombi uzoma la ntombi basondela ophuzumo ningahlali phansi bophuzumo sondelani. kanti nisenganga ini steppies benithi ukhulu uzogibela ngami lapha ngidala ngokhulu ngiyabona ke short steppies
babuye labekho. Usothatha isithombe ahlike bakwethu khona siyohlabela phambili nohle. Hayi phela nikhuphuke nayo khulu uhlukani nayo naba abantu. Naba sebemshini. Awuzohlala la. Ispeaker samkhokheli. Siyavumelana. Sicelo sami ke nasi. Ngoba lesi speaker sika 243. Ngicela ukuthi iwele lakhe ukhona umunye umuntu oqoka lento la. Ngicela simuphe u2 minutes. Ukhona umunye umuntu oqoka lesembatho. Awuyizaza. La. Mayiseqedile ngizomupha u2 minutes. Bese ngiyacela ngicela lo hlelo sokulwa. Ngicela lo hlelo sokulwa. Ngicela uma amlandele uma kaBhuti uPain. Makukhona la niseduze kwakhe khona ngiyacela sondele naye. Ngoba baba sebefikile. Labo bantu bobabili ngicela baphuthume ngokusheshsha. Okay. You can say that. Sure. Engathulindi intokazi nezalwayo. Engathulindi intokazi nezalwayo. Asoba 243. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uNyazi lezulu. Ngiphinde nginibingelele. Ngiyayibingelela imfuthane. Ngibingelela obaba Nkosi yamakhosi. Shebe Nyazi lezulu uNkulunkulu wasekuphakameni. Ngaze ngayibona into enhle ekhaya kaShezi. Mina ngiphiwa ngaqina bangibela ngipaphanga. Umuntu onamahloni. Kodwa ngizwa nginokujabula okunezinyembezi bantu. Indlela ngihamba isikhathana esincane mina noma. Ngafunda okuningi ngisaba ngisho ukuma njengoba ngimile eduze kwakhe. Ngiyasaba ukuma ngathi ngimi eduze kwaNkulunkulu. Ngifisa ukuguqa bangcwele kuyena. Lesalukazi mina ngifikile kuma lapha enkuthalweni ngabona inhlonipho engingayazi. Ngifike la niyazi bengifike la enkuthalweni. Ngabona inhlonipho kuyena ngasaba. Kodwa uma uMushezi bengumbona noma esesiphiko kufika ukuthi ngisayihambela nami emhlabeni bagcwele. Ngiyaxolisa baba mhlawumbe ngizodlithi kancane. Ngimbingelele lo mama kufika nje nami ukuthi ngenhlanga kodwa ngohamba nalo. Kodwa ngisiyona. Kodwa ngathi ngohamba kodwa ngazi ukuthi yini eshoyo. Ngithe ngibona sengihamba naye bagcwele. Hawu ngithe ngisahamba kusemnandi nami ngisahamba kusemnandi. Awumnandi kumkhokheli ngizala uyena ngokomoya wasesulwini. Ungizala ngokomoya. Mase ngikhuluma la ngikhona ngithi ukhona umkhokheli omkhulu walelizwe. Ngisho ukuthi ngithi umkhokheli omkhulu wakule ndawo. Wakulelizwe. Ngicela abagcotshwa nibahloniphe abagcotshwa. Lo mama ngiyamhlonipha lo mama wenkuthalo. Ngiyanibonga mina ke ngicela ukuthi ningangishinje. Ningangihlukanisi nangifuna ukuhlukana naye. Angifuni ukuhlukana na angifuni
nje kuyena sonke isikhathi mase ngiyakhuphuka ngize kuyena ayikho into engoyenze ngekho ngoba ngizibona ngelutho ngizibona ngibe yinto ngaye ngoba khona babona ukuthi hayi asiye kulowa mama siyomcela kuma ushezi ukuthi abe into ethize ngicelile ngathi ngeke ngingakhulumi nje ngeke ngingakhulumi ngihloniphe ngike ngayibona kuyena ngaze ngabona ukukholwa okuzima okunenhlonipho ngiyabonga bangcela ngithanda ukudla ithuba kakhulu ngicela khule yabo ukukhula kwakhe agcine nje manje kungaqhubeki gcina nje kanje angayiphathi induku amadondolozeli ahambe njengoba behamba nje kanje gcine nje manje nangadondo angifisa dondoloze ngifuna ahambe nje kanje angayiphathi ubhoko ngoba uthunyiwe kakhulu uthunyiwe bangcwele ngiyabonga inkosi ibusilone bengicelile ngacelela noma uma kaBhutupeni abeke nje abe mabili bese sidedela ubaba bese ngivala uhlelo. Esinayo ifona lokuzakwe Yesu Makoti machamani. Nkosi yami bandla Nkosi. Ngiyabonga ukuthi kuze kufike lolu suku kade laba khona enhlizweni yami. Ukuthi kodwa Nkosi yami labo mama ngabathika kanjani babe nalothando enginalo ngomuntu. Ngithanda bamkhokhile kuphela wonke umuntu ngiyamthanda. Ngiyayithanda sengathi Nkosi yami singathandana eThempelini. Sengathi singathandana sibambisane senze izinto ezinhle eThempelini. Lolu suku kade ngalanga engqondweni yami. Owabuma wahamba ngisaxakekile wakubuswa ekhaya. Kunamateksi nayo yonke into. Ngakala kaMkhize kuxakekiwe. Ngaxakeka uma zamfica insuku zakhe emhlabeni wahamba. Ngaba naleso silonda uthe uma umkhokheli ngibona ngathi uma wami ngenzela uma wami. Ngiyabonga nje makholwa nesupport yenu nokuthi mangibekile into khona ngingayilutho. Ngiwu0 kodwa akekho obheke lokho. Ngisupport kakhulu ukuze kube kanje imizamo yenu. Ngiyabonga kakhulu inkosi nibusise angiloleka kakhulu. Awuphinde la amahithi sekuzosukuma ubaba. Awaphinde la amahithi. Ngisacela amakhosi amakhaya. Ngisacela amakhosi amakhaya sondele ngaphambili. Abahlutshelwa kwamadumbe. Ngisacela abahlutshelwa kwamadumbe basondele. Ai,
Asikwazi ukukhuluma sizokhuluma amakhosi. Sazizwa samakhosi ngempela. Hayi, sicela ukubonga. Ngaphambi ukuthi sibonge sicela ukubingelela bonke omama esibafice ekhaya lakwashezi. Sibongele. Ngibona kubhala u80 lapha ngiqondi kwenzekani. Mhlawumbe basazosichazela ukuthi lo80 mele kanjani. Kodwa ngibona uqonde nomkhokheli angathi wamkhokheli lo 80. Aw. Happy Mother's Day, mkhokheli. Happy Mother's Day bomama bonke. Sibonga uNkulunkulu kaShembe oniphe ukuhlangana okukhulu kangaka. Lento eniyenzile ayivamele bani itshengisa uthando nokukhula phakathi kwethu. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu kaShembe anikhumbule nifunde ukwenza okuhle ngazonke izikhathi. Noma kunzima ngoba lekuthathwa khona akukuningi. Kodwa nikwazile ukuthi nisifihle. Bengixakeka nje ekhaya uma ngibona kulethwa makuphawa kupha kwindlela engayiboni kahle. Ngibone unyawo lenkukhu likona izambane ngezibuzi kwenze njani. Kanti ubeqokelela ukuthi naye ukwazi ukuthi la ekhaya kube kuhle. Hayi, siyababonga omama, simbongele nomkhokheli. Mkhokheli akusikhona ngoba kuwukuthi ukuhlakanipha kwakho. Inhliziyo yakho yenza ukuthi labo mama bafise ukwenzela into ezinhle. Siyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe akukhumbule njalo lo thando silibona akusikhona ukuthi silibona ngoba lenziwa umama kuphela, nathina siyalibona uthando letha kuthina. Sonke siyalibona uthando likamkhokheli. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu asisize nathi, kodwa ke sithembeni na-ke ngoba i-birthday yomgcojwa yibi yodwa. Ngicabanga ukuthi sizobe sibone nangelinye ilanga futhi senisifihlela ngoba nisifihlela nje nisilande ngo-last minute nithi uzani kubaba nisibiza ngamakhosi. Amen. Amen abangcwele. Angaba sabayedwa phela uDlamini ukuthi nami umkhosi wami mina-ke nje angimazi-ke yena mhlambe noma mhlambe kuyisima kanjani ekhaya. Kodwa-ke nje mina umkhwekazi ngoba sisuka kude uma ubala suka lokomdilobha abantu bani ngiyanibonga bomama. Into enhle enenzayo itshengisa ukuzwana phakathi kwenu ninodwa nenzela umkhokheli wenu into enhle. Yinhle lento ngiyayithanda engathi uNkulunkulu anganikhumbula. Kodwa-ke nazi ikhundla isuka la ukuthi ifune ngoba cha hayi ukuthi ngithi ikolo sifunayo ngifuna ningilalele kahle. Uyabona umuntu bengabe ekhuluma inkulumo ufuna ulalele eqale khona bese uyabona ukuthi akakushongo kodwa lo nazi ikhundla isuka la ngoba uyabona kuyimina nje mhlambe ngiphethe bengiphethe bese ngibona uza kumina. Ayabona nalezi zinto ezinhle bese izoza kumina. So engisho ukuthi ke kodwa ma sibonga nawe ukuthi uyishaye ngapha ngoba uyakwazi ukumbembeza noma ubone ukuthi izinto azihambi kahle. Yabo so kusho ukuthi muhle umgcotshwa ombembezayo angathathi isayidi lomunye umuntu noma kuthiwa izinto zimbi ngoba kunje ikona ukuthi ezinye izinto umgcotshwa ukuthule ngathi awuziboni kanti uyazibona uvale phansi kwekhaya kuyokusebenzela ke lokho. Kodwa uma uthatha isayidi ngisho ekhaya ey'nganeni ezizalayo mewatshengisa ukuthi khona ingane yakho oyivunayo oyithanda kakhulu kunenye zigcine iy'ngane seyixabana zodwa kanti wena khanda uyayixabanisayo. Angiqondile-ke njalo ukuthi khonto ekhona kodwa sengiyasho nje ukuthi ingane zakwethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi anganikhumbula nalaba abade benikela abanye banikele ngemali yokugcina. uNkulunkulu engathi angabakhumbula anandisele nathi-ke lento enenzile siyayifisa ukuthi engathi ingakhona nakuthina le nsizweni ningakhohlwa nakhona noPheletisane uMasigcwabisane ningabalekeli ukuthi amen abagcwele
ngoba siyathanda nathi ngelilanga ukuthi uma ngabe kuthiwa asisho ukuthi umkhuhlane awuze, kodwa uma uvela singakujabulela ukuthi abantu basethempelini bangalokhu beswela bebambabheka zikhona insizwe ezihlangene ezenza into eyodwa. Amen. Ngosiniphusisi. Cha bangcwele bathi angibonge phakathi kwaleli khaya. Kodwa ngizobonga ngevesi elilodwa. Ngamimeza obusuku nimi awawunge azizwe lala ngiphape kangaka nje injabulo. Wawabona umuntu ophaphe kweni lakhe. Kodwa kulungile akunani. Cha bangcwele bathi ake ngibonge. Namhlanje ngibonge njengokuphenduka ukuthi ngibe umfana wanekhaya ngabe kusaba umkhwenyana ekhaya. Njengendodana yala ekhaya. Amen. Cha bangcwele ngicela ukunibonga kakhulu bomama. Umsebenzi enwenzile mkhulu kakhulu phakathi kwaleli khaya. Imfihlo yenu inzima kakhulu. Nami bengingazi lutho. Ekseni ngizwa nami kungena ucingo kuthiwa thatha umkhokheli umise lapha kaMshumayeli. Ukusa kubonwe yimina. Ngathatha imoto ngamisa kaMshumayeli angazi ukuthi uyiselwane. Ngimna mhlambe yokwenza inkonzo noma khona okuphuthumayo. Hawu, mangibuya lapho kuthiwa qoqa lapha ya. Amthathe lapha ya. Why manje ngiqala ukuthola ukwenza kodwa ngisolile ngoLesihlanu kuthiwa khona omama abafikile bethi ngiyolanda le yayinto esiphingo umbhede lo yana bafika kumina ngathatha imoto ke le ngayithatha ke ngihamba ngawulanda lo mbhede ngasonke into efuna ukwenzeka la nekwendana futhi ngichaza ukuthi yebo mama ngiyabonga kakhulu enikwenzile uma umkhokheli umgcoco wethu ukhulu kakhulu ngithi uNkulunkulu azanibusise ukuthi lapha nithathe khona kuphinde kwande kugcwale kuleso sikhala. Bangcwele akukho okutheni engase ngikusho. Kodwa ke ngizogcizelela ngako nje. Bomama basenkuthalweni nonke. Ngabekho ke nobaba. Sinkuthalo sonke nje basila. Ngampela uphelisani ngicela ukuthi singawubukeli phansi. Singawubukeli phansi ngoba mawusunenkinga uzoba inkinga. Uzoba nenkinga ube nenkinga kujike kuhlebeke thina bese kuthiwa awuyikeleni insizwa zesontweni zenza into enhle kanga. Lo Phelisani yakhiphela imali akudala uPhelisani uzobana ukhiphele 10,000 ngesathe sodwa go 150 ipremium. Wawubona bloko. Webangcwele ngiyamtshela. Joinani ungajoinile akaphamisa amasokisi. Ngiyabonga kakhulu phansi komuzwa kaNdaba abantwana nami ngade isikhathi ngiyabona ukuthi selishonile ilanga. Inkosi nibusise. Asibonge makhosini. Asibonge makhosini. Asibonge makhosini. Hi, Baba. Ngiyakuzwa mina DJ. Sasa sesibike into enesizelo. Sesibike le nkonzo yokugcina isizelo.